Nceda-ke newe umntanami. Ngiyethemba uzonginceda lezi nkuni kuze kushaye i-afternoon. Mntanami, ngiyacabanga ufanele uphuthume esikoleni manje. Ngiyacabanga ukuthi sekulate. Hayi mina ma, angikaze ngibe late nje esikoleni. Uzofika khona manje nje. Nebo mntanami, uze usisize khehla. Uphumelele esikoleni. Sikuthanda kabi sinobaba wakho. Wenze lokho nje sokuthanda kakhulu futhi okudlula lokho esikuthanda kona njengamanje. Kodwa mina ma, ngithanda ukwenza umsebenzi kababa. Ngihlale ekhaya ngigade igebengu njengobaba nje. Mntanami, kuyingozi ngoba ubaba wakho njengoba egade ipulazi nje, akusho ukuthi ugade lona kuphela. Kuyenzeka kube khona eminye imidlwembe la emahlathini okufanele ukuthi makabhekane nayo nomi kanjani. Imidlwembe lana. Kunjalo mntanami, ubaba wakho usanda kuthola umbiko nje ukuthi le midlwembe le igcwele khona khona la emahlathini. Batheni ma? Batheni sebesondele yini lana? Hayi phela mfana wami, bengingasholi ukuthi sebeseduzane kakhulu. Abakaze ukusondela ngasekhaya. Basekude nje impela nje bebenzela ukuthi sazi ukuthi imidlwembe le kunokwenzeka nomi kanjani isondele nje. Thatha isuitcase ke mfana wami uhambe esikoleni. Sale kahle ma. Uhambe kahle khehla. Petros! Uza la. Petros, ngifuna wena uhlale la. Yes, sir. Ubheke uqalaze. Yeah. Mina nabafana bami saya phambili. Yes, baba. Wena abavele emuva siyazi ukuthi kuzayenzeka. So, Yes. Kulungile. Bafana, phakamani. Asiyeni. Hawu baba, hayi mbani ungaboyenza lento oyenzayo. Hawu, yini kodwa? Hawu kahle bayigwala wena. Cha phela umsebenzi wethu lo. Uyabona nje ngijabula kabi. Emahlathini, hayi la. Hawu kuyaxolisa phela hawu. Bengifuna ukuzwa nje ukuthi lento esenza iyiqiniso yini. Eh, Hey, sengifile ukulamba. Seloku ke umuntu ehambile selokusile ngihamba lezi zami inyawo. Kwamlunga akekho. Hayi baba, kukhona ukudla la endlini. Ungangena nje uthi uphumula kancane bese ngiyakulungisela-ke. Hayi ke kuhleke bandla. Yebo. Hey, phela asizwa lutho ngelokhuzana ngale mdlwembe. Seloku silindile ukuthi phela mhlawumbe izobiwa kuthiwa isila kodwa thina besingakaboni lutho. Ngiyabona. Besingaboni. Uphi kodwa umfana wami? Hayi unabo kade hambile baba usesikoleni ngikhuluma nje. Hawu kwakuhle. Kwakuhle. Kulungile. Awu ubungakezwa lutho mhlawumbe eredweni. Lutho baba bengakasithinti nje nakancane. Akekho umuntu owangifuna. Eh eh. Oh. Cha ngibalindele abanye abantu mhlawumbe bathi bashaye. Futhi ngingaba yibona laba abazokhuluma ngalento. Kulungile asingeneni endlini sidleni. Hayi asike ngilungisele ukudla ke baba usuyazi. Yini lenuka? Njengathi intuthu. Sebekhona umuntu owosayo la. Ayi. Sengathi akekho futhi. Ayi iyaqhamuka le ntuthu. Ake ngiyoyibona. Mlilo. Khona umuntu owosayo lapha ehlathini. Umlilo la. Awu, Ungathi angiboni muntu lapha. Mhlawumbe khona umuntu olapha ya. Kodwa lokho akujwayelekile. Awuthi nje ngiyobheka. Isibani? Oh, futhi le mhlwembe athi shuma. Kanti sengapha ngasehlathini lasekhaya. Eyi, manje ngiyotshela ubaba. Mhlawumbe ngase ayibambe le mhlwembe. Ufunani la? Phuma. Qhamuka phi? Phuma phi? Phuma. Abalutho lapha. Ngeke bathole lutho. Ngitshele phuma phi? Hey wena ngane. Ukhulunywa ubani? Ukhulunywa ubani? Ana. Hey! Madoda, nizwile? Lesibhamu lesiqhuma lapha sivele kuPetros. Asithabatheni! Asiyeni! Awu, hayi ibuhlungu lento madoda. Lalelani-ke, ngizoba lapho noma kanjani emzuzwini eyi-15 kusukela manje. Ngizofika noma kanjani nize nilindele. Kodwa enzani nje, akuthi uma ngabe kukhona umuntu oqhamukayo, noma kuthiwa iphoyisa, noma umuphi nje-ke umuntu onganisiza, nivele nimbambe. Kodwa ngiyeza mina. Kulungile, kulungile ngiyeza. Ayi, yaze yabuhlungu into Zanele. Oh, baba. Waze wafa kabuhlungu kodwa uMadala. Bengafanele neze ukuthi afe kabuhlungu kangaka. Hey, buhlungu lento. Uyabona, umuntu nithi nihleli naye nimazi. Usizwe sekuthi usehambile. Kuba sengathi iphupho. Le nto iyaseshwama sonke. Kodwa-ke ngikuthembisa into eyodwa, ukuthi laba bantu abambulele sizobalandela, sizobafuna, sizobathola, sizomphindiselela noma kanjani. Baba. Yini? Unebe usesikoleni. Hawu. Hey, kambe sesikoleni madoda ingane yami. Lalela-ke. Asenzeni kanje. Ngizosuka la mina ngivele ngiqale esitolo. Uma ngifike ngibathola amaphoyisa lapho, ngizovele nje siphuthume esikoleni. Masisuka-ke lapho sesingabalandela. Ngiyabona, kodwa baba, usize baba. Singaba yini ngaphandle kwakho? Uqaphele noma kanjani. Ngizozama. Ngizozama ukuqaphela. Kulungile enze nje. Hlala wena la ekhaya. Uma kukhona okuncane nje okusolayo, uvesane usebenzise nansi iradio, uthinte amaphoyisa. Ungasabi, uma isibindi, kodwa uma uzwa nje kukhona okuthile okusolayo, uthinte nansi iradio. Ngizokubona kulungile. Ngiyabona baba. Yewe. Wenzani ngalamanzi la? Hawu, Eh? ngiwasha inhlabathi sayitshela. Inhlabathi. Ya ingena emehlweni. Inhlabathi Ngithelwe ingena emehlweni. Ngithelwe ingane encane ngenhlabathi la emehlweni. Engimani lengalelo. Ngimani lengalelo. Uyazi ukuthi yini? Lamanzi adinga thina. Thina siyasebenza ngapha. Wena uqeda amanzi. Eh? Awubheke, shinga amanzi amangakanani? Uyabona? Manje awusaphinde uthola amanzi. Kulungile? Ngiyezwa sayitshela. Kulungile? Ngiyezwa. Sambeni. Phambili. Mfowethu, mina into esuke ngicasuke kakhulu ngalabantu ukuthi babulala umuntu omdala, umuntu ongakaze angasiphoxa ngalutho ya. Lo muntu omdala wenzeni? Hey, yazi mfowethu. Lezi zinto zihlupha ngento eyodwa. Uthi usabulele lokhu. Beqhamuke bekuningi futhi. Ayikho into esingayenza ngaleyo nto. Ayikho into esingayenza ngaleyo nto ngoba phela ithina esila, ithina esigadile la. Futhi ke akekho umuntu wazi le ndawo njengathi. Kufanele kube yithina esisukumelayo lento. Masiyeka manje ubani omunye ubuye esukumele. Asukume mfowethu. Kulungile kuzofanele sisheshe silandele ukuze bangasilahleli ngoba mhlawumbe baseduzane nje. Kuyicebo elihle kakhulu lelo. Mawa sabaleka sobe sibuye sibone. Asibaleke. Sibaleke. Kuthiwa mangekho. Tshela uba Kahleni. Madoda, kunomuzi ngapha ya. Sifanele ukuthi siqaphele kakhulu. Sathola ukudla nazo zonke izinto esizidingayo. Landeleni, asiyeni. Kumele ndawo ba. Aseke ngasandleni. Uyabona? Nazi inyawo zakho. Hey madoda. Lezi nje lezi. Uyabona? Uyabona? Inyawo zabo ziyakhombisa ukuthi bayidlanzana. Uthini mfowethu? Engathi abalona idlanzana futhi abantu bese bathanda ukuba baningi. Azibone inyawana lezi. Yabona lapha? Kwaphezulu kwabantu abayisithupha. Kungenjani sithinte umphathi siteshi wamaphoyisa wakule ndawo? Ekubothela angasasize bakwazi ukuthi bazungeze ngapha ecaleni. Sikwazi ukubanqoba ngoba bazosinqoba labantu bangebaningi kakhulu. Hayi, ababaningi. La yilapho befike bama khona. Ngoba phela leyo ndawo esobala. Yonke indawo sinqamule ehlathini. Bafike bama khona la. Masiqala manje siyofuna umuntu esingaye simthinte. Shawa ingcingo kuzungeze ukuthatha isikhathi. Ngeke kuthatha isikhathi okungenani noma ngingamtholi umphathi wamaphoyisa esiteshini. Ngiyokwazi emzini wakhe, ngiyayazi inombolo yasemzini wakhe, ngimfonele ekhaya. Ngeke sikwazi ukuthi siyenze sodwa le. Sidinga abantu abaningi abazosisiza kule. Ayi. Ayi angiboni mina kanjani. Hayi angiboni kanjani. Akusebenzi uqinisa ikhanda mfowethu. Sazosilimazisa lento, labantu bangaphezu kwethu. Cha. Lela. Mina ngibona ukuthi siyazamele thina kuqala. Mase sahluleka ke manje asibajaheni. Ngoba mhlambe singathi siyabajaha. Suke noma mhlambe inkambi yabo. Ungathola sesithi lapha ngaphezulu kwenkambi yabo. Kube khona ubuthile ubufakazi obutholayo. Masihluleka lapho sesingabathinta ke abanye abantu. Ake sizame ke mfowethu kodwa singazifaki engozini engaphezulu kwalesi sike sangena. Ngiyazi umfazi wami ulapha. Asiphuthume. Asiphuthume. Ma! Ma baba! Mfana wami kwenze njani? Ma, imdlwembe ngibonile ubaba, imdlwembe ngibonile. Imdlwembe, imdlwembe, kephi mfana wami? Kuphi khona? Ma, imdlwembe siseduzane kabi. Oyedwa wayo athi sengibambile. Ngaze ngithole ithuba lokuphunyuka. Ma, fanele sithole usizo nakanjani? Fanele sithole usizo. Ubaba wakho bahambile mntanami, bayogada. Shuthi kufanele simshayele iredo noma ikanjani. Ake singene endlini simshayele iredo. Kwethu. Inyawo zakho. Ngena la emanzini. Mfowethu, engasekwenzeka, asenzele labantu bayele ngasesandleni sokudla noma bayele ngasekunxele. Futhi ngasekwenzeka phela mhlawumbe bavele banqamle la emfuleni bawelele ngaphesheya. Mfowethu iningi into engenzeka. Yabo labantu laba bangangena la. Baye le. Bese behlehla kancane. Bahlehle kancane. Bafuna usinikeza umqondo ukuthi baye le kanti basengaphi. Ah, mfowethu, angikholelwa ukuthi labantu ngabe bahlehle bayemuva. Laba bantu bebejahile labantu mfowethu. Kube basheshe bawele, bawele labo bawelele ngaphesheya basheshe bafike. Noma kunjalo-ke, sasibeke evumeni. Yiphi nje indlela esingayithatha? Siwele, siye ngala noma siye ngala? Hayi, mfowethu, nami ayikho into engingayisho. Hayi. Asiphuzeni amanzi mfowethu, sikhohlwe yona. Sobe siqhubeka. Umuntu asawazi amanzi. Usho impilo. Awangcolanga kodwa la manzi. Ukuthi abukeka manje amile. Vele zisithole lezi zinto sagezana nobuso ngabe ivele. Ngabe ivele. Ihlukanele. Hayi, oh, kwenza njani yini manje? Yini? Yini? Ngiyaqala. Imanje mfowethu, fika eyi, eyi. Hey! Hey, nani kodwa? Ayi wangishaya. Sengaze ngiphathwa amajaqaba, indoda ayiphathwa amajaqaba. Sisisana. Awukahle bo kahle bo. La kuzolunga mfowethu. Yazi ufuna ukungishaya. Angeke ngikushaya. Ngiyakusiza mngani wami, ngakushaya manje ekugcineni. Sisisana. Sisisana. Kodwa yazi nani? Umuntu emncane ngabe sengaze aguge njengekhehla ngokungawuvocavoci umzimba. Ayi. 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 Uyohlala kwena emahlathini. Kahle kancane. Kunjani manje? Ah, uyazwela ubuhlungu umuntu wesifazane. Ngokusiza. Ah, ngiyakuda nibancane mina. Yazi kwenziwa yini? Yazi ukuthi njalo uhambe njalo baleke ngayo. Ukuhlala phela lapha yini into enjalo. Lokho nihlezi kade amakhosikazi. Phela siyabacupha kube kuphela. Yini enye into ngoba uyabacupha. Ingani siningi isikhathi enkathi nicuphile. Uthi uzivocavoca njengendoda. Sekuba usikhonsonsa. Kodwa lide libambe futhi sihambile. Lide kakhulu. Uzwani? Engathi iyasabela. Zanele ubaba lo. Zanele ubaba lo. Ngasiba unkosikazi lonke. Kodwa sathi ayizwakali kahle. Yini esingayenza ukuze izwakale kahle? Zanele ubaba lo. Wait. Akuzwakali mfowethu, singenze njani kuze kuzwakale kahle? Angazi ngamanje. Ngoba izofuna indawo ephakeme. Kuzofanele sibike baseninde phezulu. Kulungile. Mhlawumbe sizomthola. Kulungile. Sizomthola. Kulungile. Baba yangizwa. Baba. Zama futhi mfana wami. Baba. Baba yangizwa. Baba. Baba. Zama mfana wami, zama mfana wami. Baba. Ngokwenele manje. Hawu! Kwenzenjani? Thula! Akwenzanga lutho. Sitshela phela ufunani? Nimfunani ubaba yenu? Nimfunelani? Sizothi kwenzenjani? Wenza lutho. Yini? Zanele. Kukhona neboxini. Mfowethu, ngineqiniso khonto engizwile mfowethu, awuma kancane ngomzamo. Zanele. Ayi umhlaba. Zanele. Yazi lezi zinto ziyahlupha lezi zinto ngesinye isikhathi. Ngenzeka mhlawumbe usho umndeni wakho usenkingeni, uma uphethe lezi zinto ziyahlupha. Sebenze sithi isikhathi nalezi zinto lezi. Akophinde uzame futhi, akawuzame. Zanele. Alezihlahla lezi. Zanele. Yazi into efike ingicasule kulento ukuthi ngizwile ihohoza manje angazi ukuthi indaba ngingangenizwe. Kukabili mfowethu, khothi mhlasimpe akubona abantwana labamamemezayo. Ngoba baningi abanye la emoyeni abasebenzisa lezi zinto. Ukhumbule phela naleya nkampani leya ethutha usamende. Bayisebenzisa lezi zinto. Kusho baningi abantu abazisebenzisa emoyeni, mhlasimpe yibo abakhulumayo. Kanti phela ngaphandle kwalokho neminyaka ithi ingaphezu kweshumi nkulufa lezi zinto ngiyilungisa. Ziyahlupha lezi zinto, kwesinye isikhathi umuntu ongalo uyakuzwa. Mina ngingamuzwa. Ungamuzwa wena ngapha. Kwesinye isikhathi wena umuzwe wena angakuzwa ngalokho uphinde uzame mfowethu. Zanele. Ayikho lento mfowethu. Khona umuzwa onguzwa khona into eyenzakala ekhaya. Asiphuthume. Lezi boshwa lezi zokwenza njani ngazo? Akunankinga. Yimi engaziyo. Siyazwana? Mfowethu simelane. Masambe, lesimele ngani? Cha lale. Yabo nje basila. Sesifikile ekhaya. Kodwa ngcono sihambe. Cha lalela. Inkinga ukuthi lo mgwaqo osihamba ngawo uhamba uze uyongena ekhaya nje ububona. Masiqhama nje mhlawumbe angasibona. Kanti futhi asibazi bangani. Cha usho kungcono-ke kuze sibethuse, sivele singene la ehlathini. Sibethuse. Kuze sibethuse. Sifike kubona bengasilindele. Ngoba sibazi bangani. Ngoba sibazi ukuthi bangani. Kulungile mfethu. Singene kuleli hlathi. Asala. Khonyo, woza la. Khonyo, ngifuna ukuthi ubheke, uqalaze, ubheke. Ungabolala. Uyangizwa? Phangisa. Hamba. Wena la uqalaze iziboshwe zingabobaleka. Siyazwana? Siyazwana na? Uqalaze, uvula amehlo, vala umnyango. Lento mfowethu ifakazi sebemthathile umngane. Yabona, izosiza kabi lento. Kuzofana sihambe nayo noma kanjani. Kunjalo mfowethu. Ngiyayibona into esho. Siza naphambili. Ngiyayibona into esho. Umngami usho usemthathile. Kodwa ke kusho ukuthi ingane yami isindile ngoba. Isesikoleni njengamanje. Masethembe mfowethu. Awe. Yeka umngami madoda. Kodwa hayi akulutho naye somsindisa. Kuzofanele thole iceba ngazi wenze njani. Kuhamba kanjani? Hayi kuhamba kahle akukho nkinga zonke izinto zilungile. Bajabulile. Ehhe. Babheke. Okay. Kulungile. Kulungile. Yazi ukuthini ma? Fanele vese sithole indlela, bese sibaleke la. Hawu, uthini uNebo kodwa? Kodwa uthi umbonile impela umuntu lo umuntu oyingozi kangakanani? Singaphuma sibhekise ngakuphi nje? Ukuba kukhona uma engafika ezokuthiwa khona umuntu osibulalile, ningaze ubulawe ubani? Uqala ngawe mntanami bese ngenze njani? Ngeke ma, ngeke azakwenza lo muntu into enjalo nje. Ngeke azakwenza. Hawu, mntanami, inkani ayikaze yasiza muntu kodwa yazi. Popo, udinga kuphi? Ke ubuye nje usinikeze nje usizo oluncane. Yazi angazi mntanami ukuthi ngizothathani ngihlanganise nani. Sazohlala isikhathi esingakanani? Akunasikhathi eside. Indaba mina ngifuna ukwazi ukuthi ngiyozijabulisa naloma la. Siyazwana? Yebo. Ma, sengathi le nto ayisasebenzi. Baba! Bukani! Hawu ma, ubaba lo, ubaba ngiyazi ukuthi uyena. Hawu, kodwa mntanami usho ukuthi uyena ngempela. Hayi asithembe, ngoba singazi mhlawumbe alimaza yena nje. Wee, ah. Ziphi? Ziphi izinja zami? Bukani lonke! Bambelani! Bambelani! Ay wena! Uyangishaya man! Ay! Ay! Mfowethu, ithola le nto. Kunjani kodwa? Ingishayile ma. Ingishayile. Cha. Ingithiwa nkathi ngithi ngihlohla isibhamu phela inhlamvu. Kodwa kungcono. Cha. Ayikubula akulimazana. Akukho lutho. Kuzoba kahle. Asambe. Mfowethu, ashoneni phansi mfowethu. Ashoneni phansi. Kungcono amandla masevulile. Yazi mfowethu, ngikhathazeke kabi. Ngikhathazwa indaba umfazi wami. Nengane yami engasilimayo nomnini. Yebo mfowethu. Angazi lezi zinto sozenze njani. Ngoba yiningi. Yazi ngicabangayo. Ngicabanga ukuthi ngivele nje ngikhulume nabo. Uthini lapho? Kunjalo ngobona futhi ba mhlasimbe uzokwazi ukukhuluma nabo, ukhulume nabo. Mhlasimbe isimo soba ngcono. Kahle. Awushone phansi. Mfowethu! Ngizwe ma, ubaba, njengathi bakusehele, njengathi bakusezosisindisa manje. Tshelile. Hey mntanami, mhlawumbe uyena. Kodwa ye, ake sime kancane silalele. Ngicela sikhulumisane. Kodwa mntanami khumbula phela noma ngawuyena. Sisaboshiwe. Nokwenzeka ukuthi kube uyena kodwa manje asazi noma sobe sesikhululiwe yini. Ngifuna ukukhuluma nawe mfowethu lalela. Wethu. Ngibona kungcono siyeke mina lento ngoba vele basonithola. Basonithola bakhulu ngicela vele siyeke lento. Ini? Ngenzeni? Angeke. Ufuna ukuthini? Mina ngibambe Mamela, ngizabulala umfazi wakho nengane yakho. Mina angeke ungithole. Wethu. Uthi unengane yami Ngizwile mfowethu. nomkami. Ngizwile. Hey! Mama ngabathinta nje. Ngizokuthola noma kanjani. Lalela Neo. Yazi Neo ngicabangani? Ngicabanga ukuthi uphume mntanami uhambe uyocasha. Ucashe kwenye indawo la uzophepha khona ongcono. Ey mama, ngeke ngikwazi ukukushiya la. Kushiya la labantu abangcole kanje, mhlawumbe ngadubula wena. Ngcono ngivese ngihambe nawe. Nebo cha, fanele uhambe uyocasha. Ubalekela kakhulu uzosinda phela. Lalela, lalela. Imani, wozani la. Uyekela ingane yami wena. Yekela, yekela. Ubani? Uyani mama? Yekela ingane, yekela. Eh, angifuni wena, angifuni. Thula! Hambani, hambani, phambili, phambili, hambani, phambili, phambili. Ima la. Uthini? Ukhuluma nami? Bheka ngiyakutshela. Umfazi wakho nengane yakho bangafuna ukumamela mina. Ngababulala bonke. Bafana, asambe phambili, phambili, phambili. Hoda. Phambili. Phansani nani man? Go, go, go. Nani? Hawu. Nani? Phambili. Woza, woza. Sheshani. Ilanga liyangitholela manje. Unengane yami nomkami madoda. Hawe. Hey, uhlanya lolu. Sibenze njani? Sibenze njani mfethu? Sibadubule. Cha, cha kufanele. Kodwa khona into efuneka siyenze, ngeke simyeke nje ahambe nabo. Cha lalela la. Uyabona? Mase simsukele manje. Angavela ababulala. Yinja le. Oh. Into ebengiyibona asiphuthumeni endlini. Sibeshayina iredio. Sithinta abanye abantu sibazungeze. Siphuthumeke phela mfowethu. Lungile awukahle. Lungile asambe. Asambe mfowethu. Lunga lapho. Lungile mfowethu. Wena. Bayibulele mfethu. Ziyibulele lezi zinja mfowethu. Ake sibheke mfowethu, ake sibheke. Awuyibheke. Asibheke. Ah mfowethu, bayibulele lento ngeke sakwazi ukusisiza. Kusho ukuthi mfowethu ngeke sikwazi ukuthinta amaphoyisa. Nalabantu bakude nomndeni wami manje. Uyabona mfowethu, ngiyabalandela mina. Ngiyayilandela lezi nja mina. Makunjalo mfowethu. Ngihamba nawe. Mfowethu, ngase kube ingozi. Akukuhluphi lokho. Ngiyajabula mfowethu. Asambe. Niyale phambili wozani. Ngiyabona ukuthi yini la kukwami la indoda ethi mina madoda bafake la ejele manje vula ngena Yena. uphi umuntu ngena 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 webhazuka Angibambele lesibhamu lesi. Safuna ukuthi tyapa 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 nganabo. Yes. Awuthi abafana bagade. Gadani zonke indawo lapha amapostini enu. Emfana suka la yini hayi suka lapho wena hey yazi ukuthi yini ngakubulala mina uma ngingangitsheli ukuthi yini Yini? Indoda yakho iphi? Angazi, angazi. Eh? Angazi. Awungitshele indoda yakho inezibhamu ezingaka. Angazi, angazi. Hayi uyazi. Ungahlala nendoda ungazi ukuthi inezibhamu ezingakanani. Eh? Angazi, angazi. Ngiyabuza izibhamu zakhe zingakanani? Eh? Khuluma! Ngithi khuluma! Uzawazi! Awungitshele. Uthi indoda yakho inezibhamu ezingakanani? Angazi. Ungabe ungimoshile isikhathi. Ngitshele kusasemanje. Uzangitshela indoda yakho iyakuthanda. Awuna nesigari. Awubheke ukuthi umbi kanjani. Ngcono nakuwe. Eh? Akubalulekile konke lokho. Hawu. Kodwa kubalulekile nje ukuba usidedele. Ngimdedele ngoba hey Amaphoyisa ayeza. ucanga ukuthi umbi kangaka. Ucanga ukuthi unayo isigari. Umbi kangaka. Mina ngcono ngimuhle. Awungitshela, le ndoda yakho yakulobola ngey'nkomo noma ngezinja. Akusindaba yakho leyo. Usho njani? Uzokwenzani wena ngalokho? Yabona ukuthi umbi kanjani? Mbi ngifuze wena. Hawu, ungafuza mina. Ngimhle kangaka mina. Nginamazinyo agcwele wonke. Wena unamazinyo. Eh? Awuboni ukuthi uzakwenza kube muhle. Awungitshele. Ukhetha kuya kuphi? Phezulu noma phansi? Khetha, ufuna ukuyaphi? Mamela la. Ngiyabuya. Ngiyabuyela. Uyangizwa? Ngiyabuyela ntombi. Uthi unjani mfana wami? Awulimalanga? Cha, angilimalanga ma. Wena unjani kodwa? Hayi akazange azangenzela lutho mfana wami. Ngizosinda noma kanjani. Ubaba uzofika azosilanda ungakhathazeki mfana wami, yes. Yebo, ngiyazi ukuthi uzosilanda ibulale le ndoda embi namasosha ayo. Noma kanjani mfana wami? Angeke azazalenze futhi ubaba wakho angeze ukuzosilanda. Uzosilanda noma kanjani. Awu ma, khona into engithathi. Yini futhi le? Yini le? Ibhomu le. Kahle mfana wami, khona usigadile phela. Iyokwenzani le nto? Le nto eyokuqhumisa ibhomu. Hawu, yenziwa njani kodwa uyazi? Ngeke zisilimaze nje. Cha, ngabona beyenza emafilimini. Ufika udonse lo phini lo bese uyijikijela endaweni ekude bese izoqhuma-ke kuleyo ndawo. Hayi asike siyibeke ke mfana wami. Mhlawumbe izosiza ubaba wakhe engakafiki. Kodwa nje nginethemba elikhulu kabi ukuthi noma kanjani ubaba uzofika mfana wami. Yebo, uzofika. Ungakhathazeki. Yabo bona mfowethu, laba laba bevalele khona igate. Nkosi, kungcono kabi. Ingane yami isaphila nomkami. Manje sokwenza njani ukuthi sibakhulule mfowethu? Yazi ukuthini? Ngiyafuna ukuthi sihlasele. Kodwa manje ngifuna ngazi ukuthi bangazi kuqala. Ngifuna ubakhombisa. Kozama imizamo, umzamo ongasuzame mfowethu, sibakhulule bangaze babuye labantu. Kulungile. Yini lokho? Asazi sibonanga lutho. Bone nje ngento iyehla lapha. Babonile mfowethu. Awukahle baphinde ababoni thina. Akawuphinde futhi. Uqinisile mfowethu. Imizwa yenda ngaphakathi. Akho lutho nje. Uxolo. Bengisacela amanzi bandla. Amanzi. Yebo, bengisacela ungiphuzise Uzele ukuzophuza amanzi la Ave nomzele. ngomile bandla, ngisacela amanzi. Ngokulungile ngisakucingela kuhlathi. Ngiyabonga. Ani! Ani! Babani izinjelezi! Bambeni! Bambeni! Ubani! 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 Hey! Abo! Sebephele bonke mfowethu. Akunyakazi lutho la. Engathi sekungcono. Engathi sekungcono bafe bonke. Abavulele. Abavulele. Hey, kodwa njani? Phuma, phuma, phuma. Hey. Hey. Yazi bekukubi. Bekukubi kakhulu. Bekukubi. Sibonga nje ukuthi nisasinde baba. Mina sisomfowethu lo. Uyithathe phi ibhomu? Thathe kuloya muntu omubi lo ya. Uyena lo lande ekhaya. Yebo. Hey, Lo mubi kakhulu bethe bakhipha bonke ubuso. Yebo. Awusebenzile, usebenzile. Umngami. Usebenzile wamsiza umama wakho. Asibane esekhaya.